Yebo mfowethu angazi noma ngizothi siyathokoza kakhulu sithokoza kakhulu ukuthi silapha eGoli namhlanje sisendlini yakwaProl sibonge lapha kuThuza Nkabi yami ukuthi nisemukele nendlondlo sihleli nomshana sihleli nomaziya sihleli insizwa nje impela iphelele insizwa ikhona ngiyathanda ke ukuthi hlala ngibela unensizwa khona wemkhawu yaphila hayi ngaphila mkhasi kami ngayo ngasihleki mfowethu sisiyancela sengabe wazafika sohambe wazofika mkhaya ngiyabonga mfowethu ngiyabonga nginesizwe lapha uSweet Cabashi Nkabi yami hamba kanjani mfowethu Ngizobila ngifungela nangona Wafika sanibonani njani mfowethu? Sibona sifowethu. Ngiyaphila kahle. Ngiyabingelela ngengoma. Bafowethu uyazi ngathi mangibona ey'nkundleni zokuxhumana ngibona Lisa Sameo lesiya. Ngibingelelisa namanga. Okay. Ngisaqala umshaya lapho kuTola State ngoba ngisebenza. Umshaya noma ngawustela. Hayi kafuthi. Ayingishayele kahle bafowethu. Kahle before siqala. Kahle nezani kahle leyo mabili. Niyasixhaphaza noma nezani nisondela Nkabi yami. Nezani ngempela angiqale ngapha. Oh ngisacela ukuthula okuthini. Okay, awuthi ngithule kahle. Ngiyazi bafowethu ukuthi nama surprise vele enobabili entheni ufuna ukuthi ningibonise wona mangabe siqala bafowethu angithi. Yeah. Noma kuseka. Oh, okay. Ngiphethe umhlabeni. Uyakhona uthothi uphuza kathathu ngisuku uphuze kuseni ungakali. Ngicela ubheke yena ngoba manje akuso wami umhlabeni. Umhlabeni mawakanje kuseni uphuze mina uphuze nomsuku la. Mina thothi ulimele noma samwe. Mhlawumbe kade ushayiwe mhlawumbe ushayiwe ithambo mhlawumbe kuphi la ku sofocus yonke leyo nto leyo. Angangidlulisela futhi omdala. Ngizweni. Ngoba usebenzisa namanzi ashisayo. Uphuza nje kathathu ngosuku. Angicela umukele lapha. Okay mfowethu. Awesome. Hey. Sweet mfowethu ngiyacabanga nawe uyiphethe surprise mfowethu. Ayikhona. Okay. Mhlabelo lona. Ngoba ngilimele ndawo mina ethiwa ngimntwana. Yamthebe igcikalo ngoba phela sabantu abaphatha nemali kwala. Asithenga mntwana. Ungangidlulela nje impotho ngidlulela wena uthi wathi ngibola kule yini ngiyangicela ewu ngivule mfowethu nangi ngizomdlusela ngivule ayimule uma yebo Ayabo. Angqinile ekhaya ezenza abantu abathanda ukukhanisa abafana. Okay mfowethu. Kosisi abasebenzisa lempahla lena siyanthanda kakhulu bafowethu. Siyazi ukuthi nezingane lapha enginalo ithuba lokuthi ziyithole zisebenzisa impahla mangabe seyifike einsukwini zazo ngenxa mhlambe yenselele mhlambe somnotho ezithize. Mawukuthi mhlambe unamandla ukuthi uyisize lezo ngane lezo siyacela uqhamuke uyilekelele. Inkabi zami. Kwenzekani lapha bafowethu mina ngifuna nihlangane bafowethu abantu abaningi bayakuthanda umdlalo wenu kodwa wathi mangabe usufika la ekhwepheni sethuka kakhulu kwawenzakalani kahle lapho mina ngibona ngazi ukuthi ngadideka lapho ngicabanga ukuthi le nto kabe AR ngoba ngangade ngingemuva mina
esivele ngiyena yabona sengathi ngiphambili sekukhujwa nami ngisazola nje ugcina wami ubona yanje mina ngibona kanjani esweli basabona wena thina ngathi wena engathi wawushayeka futhi hayi luthi AI wena futhi sekwafika lama-app lawa ashintsha izinto ngingakwenza ngisho intombazane nje nawe ushintshe nje intombazane ukuyibona iy'thombe kudala ukwenza vele umuntu athi intombazane simjwayele umsejimile ukubabona ozoza kwaba AI kodwa nje mina leya nto uma yenzeka nje ngangikade Mkhaya ngisaqala umbuzo nami ngichaza ukuba mkhulu wami ukhumbulo usabuzikenca. Mkhaya kwakuyi-AI noma ngempela uyifake manje ngempela Yabo uma ngeke ngathi immune system mase ngonyathela ngenyathela ukuthi into eyinkinga yabo labo Facebook no TikTok bayazona izinto ngoba sigcina silingana lapha phambi kwabantu kanti nasihlangana ukuthi ugcina usuthola imvelo. Ngiyabonga lokho engakwenza ngoba ngokwakho ubhuti wayengihlasela kwasho ukuthi ufike ekhaya. Ngiyabonga lokho. ya chaza futhi hayi nami ngiyakwazi ngichazele futhi ngiyajabula nje ingane nami ngoba phela kuyenza vele singalingani futhi mase sidibana fana usemncane le nto yenzeka laphana kwenza ukuthi ngicele sengishaya umfana mahlangana nabantu base beyishintsha-ke ngama-AI abafana sebedizile ukuthi ishintshwa ngathi mina phambili kodwa nje ngajabula nje uma ngibona umfana kanje ngajabula kakhulu. sweet awuthi kancane la sibone ngapha ngingalo futhi Angisho nje Nasibazi. ngiyasalunywa no mosquito Hayi, mosquito khona umuntu uzophuma igazi. Isibazi so mosquito. Nasi isibazi. Nasi isibazi. ngasiboni Mama basibona lesibazi. Cha siyabonga Mkhaya ukuthi ngiya manje sifike endaweni kanje. Ngiphinde nisiqhathanise nabanye abantu abangekho ezingeni lethu. Ngoba thina siculela ukwakha abantu kwakhe isizwe. Ngoba industry igencane esafika lemculweni iyajabula ikiphimisela amazwi kithi. Sayiphendula yotshada umsile yabo. Ejada umsile uthi uziyasho nasemakhaya awungazi. Awazubona umbheje ngiphendula. Yabo begcine bethu umbona ukuthi sebeyambona. ukhuluma ngobani Ngiyashaba futhi la abafuthi abancane abasafufusa futhi wangaphandle lo nalwabo. Lo ngoba le gang hayi ngiyaxolisa ukuthi wangaphandle. Yabona. Omatho. Ngoba le gang ifikelelekini ngisho kuma promotion eJP begida bejoyina bafeleke imezi izinto bengibukela la. Ukuba thina sibeyihlangisa bathina sibiza izinto ngendlela. Ngiyabonga ukuthi igenge ibukelekile. Umbeje uyeza yini? awutshele ngisho futhi mangabe wena ngoba kwakuzwakala ukuthi wathi mawuthi uzoperform wahamba wazoboleka i-stick izikhali zikamfowethu ukuthi uyoperform ngoba ekhuluma ngalabo AI bakhona bokuthi ikhuluma into engekho. USB hayi ukuthi mawuthi ingoma za Puturust ukuthi ingoma zakhe kufanele ngithathe i-USB yakhe. Umgqumeni usho ukuthi ngifuna ukudlala ingoma zomgqumeni ngoba engasekho. Ngiyidlala nge-USB. USB uyaload ingoma ufuna ukuyidlala. Mawuthi ngifuna ukudlala ezakhe ngayidlala mawuthi ngiyathanda. Angangathandi futhi angiyidlalanga. Base kuwudaba lokuzenza muhle. Kumhla ka1. Lofana uthi umhla sengithi umhla ka1 ufana uthi umhla ka1. Unehlathi enekipa. Lokade semsupport. Lento angiyithanda ngempela. Sengithumela ngomhlaka ngoba umhlaka bafike baxoshwa. Bacula ababakhulu besibukela yini. Bafike baxoshwa baziba edit izithombe bayiphikimisa. Baphinde bashusana nane uniform abalandeli. Ngoba sebebuye sebezoxova abanamhlaba kumanje. Wawamona umhlaba nemcimbini. Akiyeki ngoba bahamba ekhuluma izinto abangahlangani nazo. Bese na umfowethu waphazama uhambe yothula inkulumo ngesiko.
kufanele uma umuntu wesilisa ukhe uzizwe umuntu wesifazane ukukhuluma naye. Ya, ngoba insizwa lezi eziphatheka lapha ngeke kwazi ukuthi ziyiphendulele. Asithandi ukuthi mhlambe sigcine sesiphatha kakhulu amagamazo. Sweet mfowethu. Mhlambe ukuphendula kwakho kuloko kushiwo uMbeje bese siyabuya la sizothola isisombululo manje ukuthi inkabi zami insizwa sami emajongo sami siyawuthanda umdlalo wenu kodwa asiwuthandi manje usufinyelela eyikhwepheni. Siyafisa ukuthi uqhubeke. Siyafisa ukuthi uqhubeke nomdlalo wenu futhi kunengane ezincane ezibukela kimi bafowethu. Hawu mfowethu ngoba yabona ukukhuluma uzosihlula. Ngiyabona khona inkulumo khona bazokhathala yabona bakhuluma inkulumo ezobakhathaza ezimbaxa egcineni. Kungcono bese ngivela nje shakathi njena futhi ngihamba ngoba bese ngikulethile lokho kuyi-surprise. Iyona kakhulu into ebengifisa ifike iyona esiyongichazela ukuthi kahle hle inhloboni kaBhende leyo. Kodwa njengoba umfana nenkani uqoqada kancane Satomwezi isigini. Daloze. Kuba kancane. Kunekhanati ubhemsini. Ngiyakwazi. Yebo hlala phansi. Awuvule emshana. Umwezi isigini. Usezayo isikini. Sahlala phansi. Ngithanda ukuyahlonipha unengqondo yazo. Manje uthatha isigini sakho. Sikasithi hlale phambi kwakho uchaza ukuthini mfowethu. Ngiyazeka asimnindi impilo. Usho usabuye. Hayi basuke bephuze bengadlini. Ngihamba yotshokoza. Hayi somnika ithuba. Asibambeni kanje la mhlawumbe sithi asiyiqedi le ndaba. Asimnindi. Asiyiqedi le ndaba nasiyabona. Uyabona umtshaka sikho. Ngoba uzucabanga kumele ubheke. Ngicabanga ukuthi uSweet mhlawumbe uzohamba namhlabelo wakhe wena le airport hayi lapho ngisacela ungibambela ngofake nami uzosithatha isipho. Hayi ngizokhonfirma kuye. Yini sikhulisa. Manje ngale ngizwe ngakuqala. Oyini. Manje ngaqala. Usizana. Ngiyabheka. Ngoba yabo ayikho into ekhombisa ukuthi umuntu obhekayo. Yekingaya isithela abaqapha la ekhaya. Bageza abantu ababuye eGoli. Ngiyethanda kakhulu inhliziyo yakho mfowethu uqhubeke ube nje. Hayi ngiphansi nje. Ngiyamyala amabuko. Ngathi umdlalo webhola ukugunda wakho. Hayi asize kanje mngane. Asibambeni kanje. Asibambeni kanje silindele ndodo liyabuya. Yeah, Alright siyabuya.